Sanibonani ngokukhulu ukuyithoba uDlamini Loni sibalukhulu uJama kaJadu Nkomo Zindle ekhaya ngoba isola bilusi usigunya mkhonto ufazi mabele madwa nxelisa ingane ingaphesheya komfula bafethu ngiyanamukela kolunye uhlelo oluyinqazivele ikhokha sesiphinde sabuya nolunye udaba olushisa izikhotha ngoba mfethu abantu abakolotayo abapheli abantu abakolotwayo abapheli ingakho nathi lo msebenzi ungekuze uphele sizohlezi siwenza ngendlela okuyiyona. Ikhokha ibuyile, ikhokha ibuye ngamandla omabizwa basabele la kuthiwa ngenwa khona siyangena, la kuthiwa kuphunywa khona siyaphuma. Bhala mfethu uma ngabe unenkinga. Bukhona ubufakazi bokuthi lento siyayenza yenzeke. Awukwazi ukusibiza ebese singayenzi into osibizele yona. Angihleki ke kulokho. Hayi kulokho angihleki mntanami. Ngidle insimbi shephisi. Kunqamuka ujantshi. Sambe sibone ukuthi basiphatheleni. Sanibonani ngokukhulu ukuyithoba uDlamini Loni sibalukhulu uJama kaJadu Nkomo Zindle ekhaya ngoba isola bilusi usigunya mkhonto ufazi mabele madwa nxelisa ingane ingaphesheya komfula bafethu ngiyanamukela kolunye uhlelo oluyinqazivele ikhokha sesiphinde sabuya nolunye udaba olushisa izikhotha. Awusijwayela lapho wena. Kuthuza lo muntu. Mangabe imali awusiniki sithatha lokho esithathayo sihamba sokuthengisa. Ngoba mfethu abantu abakolotayo abapheli abantu abakolotwayo abapheli ingakho nathi lo msebenzi ungekuze uphele sizohlezi siwenza. Lutaki akunakonto ozoyilanda akunakonto ozoyilanda mfethu hayi ngendlela okuyiyona. Ikhokha ibuyile ikhokha ibuye ngamandla omabizwa basabele. Ungazijwayela kabi sihambe sibone ukuthi basiphatheleni. Ngane zakho sesiphinde sabuya futhi ikhokha le njengoba bese ngishilo. Umabizwa sabele imina loyo. Uyangithuma ngiyathumeka. Uyangibiza ngiyasabela. Sithunyiwe ke sibiziwe silana abafethu ngolunye udaba lukaBhuti okhalayo ngemali akolotwa yona. Omunye umfo azwana naye okanye aphila naye endaweni. Sekuyinkinga manje ukuthi ambuyisele le mali. Sekumele kuze kufinqelwane ukuze akhiphe le mali. Into engenasidingo. Ukhona uBhuti, angizukhuluma kakhulu ngifuna ukuthi asondele yena ayikhulumele asitshele kungani namhlanje. Mfowethu ngicela usondele bhuti wami. Ngane kwethu sabona. Sanibona bhuti. Uyaphila mfowethu? Phila bhuti kunjani? Ngiyaphila mfowethu. Siyabonga igama nguWelcome kwaKaDlamini ngibuya King Ginger TV ikhokha le njengoba usibizile sesifikile. Ngicela ukuthi mfowethu usazise igama lakho nanokuthi uhlalaphi kungani sila namhlanje. Ngaphambi kokunazisa nje ukuthi ngubani bengicela ukubonga nje ikhonka mangabe ifikile la izonginceda. Ngicela ukubonga kakhulu ukuthi babe ngabomabiza basabele. Ngiyabingelela ke ngofani mina ngwakanzimandi igama. Ngihlala la kunendoda nje enkoloti imali engange 200 kunesikhathi eside lo ngifuna le mali njoba ngize nginithinta ngisabela ngibonga kakhulu Nkosi yami. Ukulandelela ngithola ukuthi ngiyancedakala emalini yami engange 200 ikhona ihlala isebenzela la stratini. Okay. Isebenza ngemishini manje sengize ngicabanga ngenye indlela kodwa ngizozwa ngani ukuthi le ndlela engicabange ngayo izosebenza yini mase sesifika kiyo le ndoda. Okay. Mawuthi isebenza ngemishini enjani mfowethu yenzani? Should le ndoda leni igunda abantu ithunga necathulo uyayikhanda imali yena nemanje nje lokhu yangiroundisa makumele anginikeze imali engango 200. Yeah bhuti manje ngibonga kakhulu ukuthi nifike nizongisiza kulesimo engibhekene naso. Manje into engiyibuza yona ukuthi umuntu osebenza yabona ngendlela osho ngayo abantu bagunda every day. Yebo. Icathulo idabuka almost every day. Yebo bhuti. Into engishaya ukuthi kungani esekujikelisa mase kumele akunikeze imali yakho. Manje wena mongabe uya kuyena umlanda njengowazi ukuthi usebenzela uthini mawufika kuyena. Yebhuti mangifika kuye lo muntu lona uyangiround athi akasebenzanga kodwa mina ngineshow ngiphilile nesikhathi eside. Imali endlula 200 uyayenza ngosuku njalo nje ngisaphila naye ngikubona lokho ukuthi uyakhona ukuyenza imali enza 200 uyayenza 300 no 500 kolunye usuku nje makuthiwa kuphela inyanga uyawutshaja 500 kodwa mase sengifuna lo 200 sekunzima sikaloka nje ngiround akusebenzekanga ubamba iyayeka nje bhuti angisazi. Sekunesikhathi esingakanani kubamba lo 200 mfowethu?
Yebhuti ngabala imali engango-3 isikhathi esingango-3 months. Isikhathi esingango-3 months bhuti. Uyaganga. Ya isikhathi esingango-3 months bhuti namaviki amathathu phezulu. Lokho ngiza and uhlala eduzane useduzane nami ngoba sesitradini sala. Umuntu ophilisana naye. Yebo usesitradini sala ngihlala ngakhona nethi nje uyangiround around nase kumele nginikele phasela lami. Ngane yakwethu ithi ngikunikeze nje isiqiniseko sento eyodwa. Yebo. Yabona njengoba sila. Yebo. Uma ngabe le mali asiyitholi. Yebo bhuti. Kunento esizoyithola esizophuma nayo. Yebo bhuti. Ezokwenza ukuthi uthole imali yakho. Nkosi yami. Awukwazi ukusibiza sukela suka khona sifikelana sijike sibuyele emumva siphethe singaphathanga lutho. Kumele kube nento esiphuma nayo. Sizokwenzela iqiniso ukuze kusasa nomunye umuntu onenkinga efana neyakho akwazi ukusibiza azi ukuthi mangibizela abantu noma kanjani uzoyithola lento engiyifunayo. Nkosi yami mangenze kanjalo ngingabonga kakhulu Nkosi yami. Ngane yakwethu. Njengomuntu owaziyo ukuthi usebenzela kuphi kuzoba wena ozosihola phambili solandela wena sibone ukuthi silungisa kanjani le ndaba. Yebo bhuti omdala nganibonisa. Asambeke mfowethu. Sambe mfowethu. Yebo bhuti. Imali phela lekhulunywa ngayo. Hayi bo madoda. Imali impande yesona. Yebo bhuti kunini man? Ikunini man? Ngisambeke mntamkhulu. Yebo. Sibone ukuthi silungisa kanjani indaba yakho. Ngoba egcineni kumele ilunge mfethu. Yeah Nkosi yami manje. Ufuna le phasela la. Nayi le ndoda isebenzela khona la le. Oh size la. Yebo yini olithendelayo ke le. Tholakala la ndoda yiyo le ntshebo. Sawubona bhuti. Kunjani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Sikhona mfowethu lana sithunyiwe umuntu osithumile sihamba naye uyakhala ukhala ngo200 lo mbamba wona mfowethu. Vele imali yambamba mara kwamanje anginayo ngoba umsebenzi awukho. Ngithe uzoyithola imali yakho. Aphinde wabuya futhi. Kodwa ke ngendlela ekubonisa ngakhona mfowami mina ngiphile nawe isikhathi eside ngiyabona wena bengazi khali sisaphila bengibona ukuthi awenza imali engango 200 engango 300 kodwa lento lesenza 3 months 3 weeks mfowethu ungakanginikeza imali engango 200 ngazi kahle ukuthi nokuba shapa 500 ngosuku khona la mfowethu khali ngisaphila nawe bengikubona ngisho ukuthi ngigade ikhwama zakho kodwa bengibona ukuthi yangena into engango 500 mfowami akwazi ukuthi ungangikoloda 200 isikhathi eside kangaka suka wena suka la isikhathi eside kangaka mfowethu akukhonakala ungaboni kahle imali ayikho nawe usho ukuthini mothi bengaboni kahle mfowethu usho ukuthini mothi bengaboni kahle bithi imali yakho ukuthi ngithe ku 500 anginawo 500 angithe mana uma customer weko nawe uyabona mana uyimisela ukumkhokhela nini imali yakhe isikhazi ngiba nayo kobe kunini lapho mayivuka afile kusasa hawu ngizonika ifamily yakhe mfethu ungayenzi lento yenza bhuti wami ungayenzi lento yenza mfethu umbona mhlazi ngizozenza mfethu ungayenzi lento yenza awuzama iplan unikeze ubhuti imali yakhe ufuna imali yakhe manje anginayo no yenza iplan mfethu yenza iplan bhuti ngeke uzombona nama ngeke ngisuke ngisuka khona ungitshela ukuthi uzobona nama anginayo imali for akithi ngizoyithola mhlazi ngiba nayo hayi baba ayisebenzi ke kanjalo hayi ayisebenzi kanjalo wena ugunda abantu la everyday mos ubonile icustomer kunama customer wena kusele kusenja kuna customer elingenile la ispirit ishonephi why spirit iqedwa yini ithekile nje nombu usiphuza mfethu ungayenzi lento yenza mfethu hayi ungazodlala ngathi siyayikhandi man no ungazodlala ngathi mfethu okay yabona ngobwenza kanje ngiyakubona ukuthi urelaxile wena urelaxile awufuni nokwenza iplan ukuthi le mali kaBhuti iphuma kanjani ngiyabona ngathi wena uhleli phansi uyikehlile awunandaba thina into esizoyenza mfethu uzothatha lo machine lo yagunda ngawo ya so thatha umshini kube wona uhamba nawo uyothengisa wona uzothola u200 wakho thatha umshini mfethu ngeke ngothatha umshini hayi baba usho ukuthini ngiyathatha umshini usho ukuthini thatha umshini baba isibuko lesi hayi baba uyahlanya hayi baba uyahlanya mfethu ubamba luya lento yenza ayikho right lento yenza uzokunda ngani uzobona iplan nawe uzobona iplan uyo phela uzomela ekhanda imali hayi uzobona iplan uyindoda ngithi awufuni ukukhuluma ukuthi uzombhadala nini imali yakhe ngizoyithola msazi ngizomnika ngalo la ngizoyithola ngalo kobe kunini lapho mfethu kobe kunini lapho base thatha umshini uzokunda ngani hayi uzobona iplan uzothenga omunye awuthi nemali lo ongafuni ukumbhadala yona hayi mfethu wrong mfethu ayenziwa lento yenzayo ayenziwa lento yenzayo mfethu wrong ayenziwa lento yenzayo awukwazi ukolota umuntu no awukwazi ukolota umuntu 3 months ne 3 weeks i200 rand ukunda abantu every day la kodwa ukhona ukubhadala umuntu 200 rand uzokundakana ba hayi uzobona iplan ayona suka lana mkholo yakho suka
Bekhanda imali lo muntu. Ngizange ngizodlala la wena. Bekhanda imali. Wawenza lo bhuti silima kanti mfethu. Lo muntu ekhanda imali. Ngoba kumuntu ophansi othulile ongakhulumi. Sizeni. Ubona ukuthi ugibele ekhanda lakhe. Ngibonga kakhulu ukufika kwenu. Mfethu wrong lento. Suka ayikho lento yakho mfethu ayikho. Ayikho lento yakho mfethu. Ayikho lento yakho. Bhuti wami asambe nalo mshini lo. Yala nawe ya uzothatha le day azokhokha. Sambe nalo mshini lo. Ngalethi imali yami la uthola khona. Hawu. Yeah. Bantu bathanda ukugoloza ngento engekho. Kunini bhuti? Mana nangisiza. Ubuyini u200? Nangisiza. Ubuyini u200? Nangisiza man. Hayi suka. Uzonathatha ukuletha le mali athatha umshini wakhe. Uyaganga. Yeah. Uzokwenza kanje mfethu. Yabona lezi zinto eziphethe? Yebo. Ungayithengisi same time. Wala bhuti. Yabo? Ayihlale kuwena mhlambe iviki elilodwa. Sure bhuti. Yabo mangaba akabuyi kuwena okanye akakunqanda udlula ngestrate ethi ndoda nakho sengihlanganisile. Yebo bhuti. Bese uyayithengisa. Ngizwa kahle ngithole le mali yami. Uthole le mali yakho mfethu ngoba ngavele ngithengise ngayo iprice yakho vele. Akunandaba he. Akungabi ngathi kumbe ngiyozama kuyefuna nje imali yami. Phela mfethu. Mathola nje 200. Ngane yakwethu. Ni right kakhulu ngibonga kakhulu uncedo lakhe bhuti. Siyabonga mfethu. Thina singomabiza sabele thina mfethu. Mosibizile siyafika. Yazi ngibonga kakhulu. Mosibizile siyafika mfethu. Futhi iqiniso siyalenza. Nangisiza. Siyalenza iqiniso mfethu. Yeah, siyalenza iqiniso. Siyabonga mfethu. Siyabonga ngane yakwethu. Ungakhululeka mfethu. Ngane yakwethu. Siyabonga. Hawu. Ubuyini u200? Awe bhuti. Ubuyini 200? 3 months, 3 weeks. Mfethu abantu bagunda every day abantu mfethu. Ake ungitshela ukuthi ethi hlele ukuhlanganisa u200. Uma ngabe uyabona ukuthi umpintsheke ngalendlela umpintsheke ngayo, khuluma nomuntu mfethu umtshela zendoda. Isimo simanzonzo kubi. Ayakahlangani. Mayihlangana ngizokulungisela. Ngizoqhubeka. Yabona futhi leligunya engilinikezwe ngizolisebenzisa. Ngizoqhubeka ngizolo ngigudla nanje kanje. Futhi yabona kulokho angihlekile. Kulokhu nje khohle ukuthi uzobona ismile sami angihleki. Ngizala ngenza into engiyenzayo uphuma lento engiphuma nayo ngiyahamba ngendlini. Ngizoyikhipha imali zabantu. Mangabe umuntu wami ngizoyikhipha ngenkani. Uma bekumile kuliwe kuzoliwa. Ya ama mic ahlale phansi azohlala phansi. Asikwazi ukusuka lesuka khona mfethu uzofika lana usitshela ukuthi wena imali umuntu oyithola mhlazana ayitholayo. Usekuthanda wena ayenzeki le nto leyo. King Ginger TV khokha le. Subscribe, ulike, ushare, ucomment. Ngoba kukhulu okuzayo. Khethi Matlala sambe mfethu. Sanibonani ngokukhulu ukuyithoba uDlamini Ntoni sibalukhulu uJama kaJadu Nkomo zinje khanga ngoba isola bilusi uSiginya Mkhonto ufazi mabele mado wanxelisa ingane ingaphesheya komfula bafethu ngiyanamukela kolunye uhlelo oluyinqazivele ikhokha sesiphinde sabuya nolunye udaba olushisa izikhotha Mawusijwayela lapho wena kujuza lo muntu mangabe imali awusiniki sithatha lokho esithathayo sihamba sokuthengisa abafethu abantu abakolodayo abapheli abantu abakolodwayo abapheli ingakho nathi lo msebenzi ngokuziphele sizohlezi siwenza kudaki akunakonto ozoyilanda akunakonto ozoyilanda mfethu hayi ngendlela okuyiyona ikhokha ibuyile ikhokha ibuye ngamandla omabizwa basabele ungazijwayela kabi sihambe sibone ukuthi basiphatheleni